na. Mina ngithole ngesikokhe ngiphila nazo. When I'm with my dogs I feel alive. When I'm with my poison zinja zami. Ngithole ngolove ngiphila nabo. Mina ngithole ngesikokhe ngiphila nazo. When I'm with my dogs I feel alive. When I'm with my poison zinja zami. Silala ngo-4 sivuka ngo-6. Noma siwa kanye sivuka kabili. Makushabi townships pusha ×3. Kuphelile 2 days ekhaya ngingazizwa nokuthi ngikephi. Engabe wazi khathaza yini ngokungifuna. Noma mhlambe wajabulile nje njengoba ngingekho. Yona impilo yami inzima. Kodwa ngelinye ilanga uzolunga. You know that shit. Yeah, hey. I fully bring. Come near me, baby, yeah, no. You really bring some light I feel in me, yeah. I be on my base, no time is wasted. Baby, yeah. That's my deal. I've been meaning I can lose switch, I'm on my. Kaze wathini lapho yena ngesingisi? Ungamnaki lo ntwana sithini vele? Majid, ubowazi usungimdlala phela. Hayibo, yazi abuzito ukubuza. Nawe Thoma ukwazi kubo? Ayi, ngabe ngiqamba amanga ntwana, angikwandlobo. Mhlambe kuzomela simbuze mfethu. Ya, ngivumana nawe lapho boy. Yeah, I be on my base, no time is wasted. I cannot relate, you got me fading, baby. Yeah. Toro kancane bane. Alume lapho. You probably don't know, but girl, you worthy, baby. Yeah. Alright, Scott. Ya ngi-right. Wena? Mina ngikho right mamas. How? Indawo. Ingoba ubanile ngathi akayishaya ngokunika ukwanele ethu. Uze lo thando luphelele. Buka banele. Angizama ufile pressure. Kodwa iqiniso lithi mina ngicwele ngawo. Ngiyakuzwa kwanele, kodwa ngicela ungiphi ithuba lokucabanga ngalento. Andikhululeka. Ngangibiza ngomi yakho. And ngiyazi into ayishoyo. Ube nosuku oluhle. Girl, you're all mine. Can't get you out of my mind. Girl. Yeah, you're the one that I need. No hard brakes, no pedals on the machine. They just run quick, they just drive my heart to the maximum speed. I need you down, be together and we chill. Till forever in the real, we talk about tomorrow. Kanti ungavumi, bonke bakhohlisa kanjalo qeda baphula inhliziyo. Hayibo, wazongiqinela bo, ungangazi nongazi. Kodwa le ngisho injalo nje and ayijiki futhi. Yeah, ngithole ngolove ngiphila nabo. Mina ngithole ngesikokhe ngiphila nazo. When I'm with my dogs I feel alive. When I'm with my poison zinja zami. Ngithole ngolove ngiphila nabo. Mina ngithole ngesikokhe ngiphila nazo. When I'm with my dogs I feel alive. When I'm with my poison zinja zami. Silala ngo-4 sivuka ngo-6. Ngisanda kufika ngala, kini ngakuphi? Yazi ngempela, kini ngakuphi vele? Hayi mina ngihlala la emgaqweni ma-out. Emgaqweni. Kuhlalelana emgaqweni. Eyinama-jokes le ntwana. Angazi ukuthi inejoke lokho ngishilo mina. Yo. Ayingamatshe ninja baba, besiyibuze nje thina kuphela. Futhi bese ngakuphoqi ukuthi usitshele ntwana uma ungathandi. Awunama issues. Ngiyaxolisa ama-out. Bengingaqondile ukukhuluma kanje. Ukuthi nje kuningi ngisabhekene nakho njengamanje. Khuluma nathi mfethu. Mina bafethu anginalo ekhaya. Ngabaleka khona ngoba ngangingahleli kahle.
ubaba wangiphika ngisasesiswini ngathi sengina 4 noma wahamba kuze kube manje kakaza bona. Buhlalo baba makuthi bengihlala nosisikamama obehlale ngishaya zonke izinsuku engangiphakeli mengilambile mekwenzekile ngiphakela iplate liza ngenkulumo. Lonke lenkinga obhekene nayo ntwana izodlula. Mina ngiboni kanjalo kodwa kukho konke nje ngisanethemba lokuthi one day mawuzulu. Angeke balunge wena themba lami wena thando sami angeke balunge noma besixabanisa angeke balunge noma besihlela umbona still angeke balunge noma besixabanisa. And then I won't get the rice, mamas. I'm the one who's supposed to be asking you that, Kwanele. Wow, wavela ngiqula ngelesikole pho baby. Buka namanje ngiserious, kodwa wena uyahleka. Okay, yaxolisayo mathida. Indaba kanti kenzeni? Miyako, usuhlezi ubusy makumele sibonane. Is there something you're not telling me? Cha, ayikho. Angithi uyazi nje ukuthi ngidlala ibhola enesikole ngala singibambile. Njalo yibhola this, yibhola that. Cha libalekile leli bhola ne sabawela ukuvilona. Buka, angiqondile kusho njalo. Now yazi. You are my number 1 and my number 2 is another you. Kodwa ngithi yazi ukuthi wamuhla kakhulu umudiniwe. Ngiyazibona izimfamona sizama ukwengisosa kuwe Sekumele ngihambe manje. Uthi ngisale sengikapa. Khona lamajita la endaweni engeze ebhayizeli kuwena. Ngilokhu ngibambelele kuwe ngoba wena ubambo lwami isithando senhliziyo yami. Ngiyazibuza mihla namalanga babe ngenzeni kubo bangiqhatha nawe thandwa ngenxa yomoya